Sibingelele sanibona washa. Yes ikhona sikhona. Hayi singajabula nje ukwazi nje nami ungadina nje usithi fahla. Wemfowethu lo intovana lamakhandlela phakathi emntubathu umfoko wamkhwana umakhehla. Baba umakhehla lo. Siyakubona ndonami lapha emgangeleni wafika zahlehle insizwe bekade isondela nganeno bese kwenze njani noma no lutho nkabami ukuthi bese induna yamane yesimanga noma ngekho isuke la emahlomba ngizwa kahle ngisuke noma la ngikhona oba sengidluliye ngiyamsho isizwile ngithamfana umse kodwa noma engahlabile kodwa hayi izwi hayi uthe ukukhomba noma engalimele akunankinga nje umfana hayi ngiyamnika kufunayo. Okay mangabe mhlawumbe kuneminye imidlalo mhlawumbe uyafisa ukusondela nganeno uzothinta nezinye insizwa lezi eseyidumela ko social media. Mina mfowethu akekho umuntu ongazi mina. Yeah. Mina angilweli social media mina. Yeah. Ezami nje lezi ngiyayifikela futhi akunankinga. Yeah. Laba udubo bani TikTok bonke sesibabuka nje sithi. Ngoba bayazi ukuthi hayi lento zasemntu uyafika. Mangabuza nje ndonami ikhona inkolelo ukuthi mhlawumbe le nkabi lokuyiphethe kumele uyithenge eDalton noma kumele kuze kube inkabi oyisikelwa amakhehla inkunzi ekade ihlaba amasente. Mina ekhaya ubaba ngizalayo ngizala umZulu mina weliphatha ubabihawo yawasika futhi akhona nje ekhaya nqaba ngizwa kahle ekhaya uthanda ukuthanda ehawo ufuna ukugiya ukuthi namhlanje inkabe yami usuka ngijube ekuseni ngijubile manje yakhala ngijubile ekuseni ngihamba nenduku ezokugiya lezi ayakhala ngijubile inkabe yami ngishilo wathi hayi ngeziphutha lapha ngoba cha yimi phela ngithe nakanjani mina ngithi manje asinikele khona kodwa akakwenze kangale ngiyade kufuza ngayo ngoba uthi ngijumile ulungile kodwa ke hayi kodwa kuvukela khona ngoba ngithi asikhona hayi musho awumusho Kushana. Awu.